Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphi ngisho mkhulu yabona kwayindoda enomona nje ngene stage lapha ekhaya izike lalela leke mina angiyamgwaqo la ungena ngapha nje umgwaqo wami akubaphi lokho ngiyangizwe nje selihlala ligadiwe ibhuti lami ngiyangizwe ukuthi walohuka ngeke jail 50 seliyakadwa manje yakadwa nawe ngizwile kuthiwa uyakadwa manje hayi ngizima kabi manje ngizima kabi akuyona inkampani yami inkampani yomfowethu akho-ke manje ngeke ngisangithinta sorry ziyakhala manje ziyakhala khona besithi nje awukho umfefe olungekho udlalele kuwe bese phakathi asithi nje ekhaya kana 24 hours isali kade uyibuka nje into ethandwa abantu uyibuka ngikade zona izitha lezi izinja lezi ezabe singubhela ubani angikadela ukuthi ngingayi kubantu abantu bangithanda awuziyakhala phela manje siyakhala phela manje wenzeni ngisemthunzi awuziyakhala phela manje awuziyakhala phela manje wenzeni ngisemthunzi wenzeni